This isn't just another football tournament. Today, on Youth Day, Uxolani Ngcobo returns back home not only as a Golden Arrows goalkeeper, but also as someone giving hope to young players, the same hope that the football once gave him. Okay, kilema ngikhuluma ke. Kodwa nje isho impela. Computer. Up. So now we've seen the passion, the energy from the players on the pitch. Okunye that we want to find out from them is what does usuku lanamhlanje mean to them? Mina igama lami nguLwandile wakaNgcobo ngisuka eMaritzburg i-team ya Burning Fire. Ibhola lisho okukhulu kuthina ngoba siyababona abadlali kwi-TV abaphumelele ngalo ibhola manje nathi siyeke sifise sengathi sikhaphumelela ngalo. Mina igama lami nguLindo Uhle waHlophe. Ngidlala i-team ekuthiwa iBurning Fire. Ibhola kumina lisho ukuthi impumelelo. Kwabaningi abadlali abaphumelela ngebhola nami ngiyafisa ukuba abanye babo. Engisambone kwamanje uMasika. Mina engisambonile kwamanje imina ngoba ngikwazile ukusave i-team kwamagoli Orlando Pirates. Mina noma yiphi team as long ngizohola. Ngamhlula. Ngiyalazi. Awungeke uphi umuntu awushashe baba ngikhipha ingwenye uyadlala ngami kwenye musukudlala ngami press do the press. Oh my God. In order to understand why this tournament matters so much, we first need to understand ukuthi uXolani usukaphi from the people that know him and have watched him growing up. Hayo ulokhuzana ukhule nje umuntu oright impela. Uphasile nasesikoleni avila ngadlala nje ibhola. Khule edlala emnandi kakhulu ebholeni. Ya leyo nto siyayithanda kakhulu somphakathi iyasiza ngoba yena umuntu oseke wafika kulomkhakha yabo ukuthi enze ama tournament kanje uyayisiza ingane sakhula ayinike opportunity ayinike ithemba nazo ukuthi ngelilanga kuzoyenzeka. Iyawusiza kakhulu umphakathi uyazi nasikini samanje khona idami zonke leyo nto. Ukuba khona abantu ukuqoqana sijabule ku youth day nje tournament eyingane into enhle kakhulu emphakathini. Ulokhuzana lakhe usibonele esihle yabo nakubantu abanye ukuthi nabo bengazenza into kanje emphakathini njenge mhlambe amakhansela enduna baqhuzeleke bebona ukuthi mekuhlangana umphakathi kuyajatshulwa yabo. Ya igame ihambe kahle yona noma sidliwe kona kodwa isikhathi sibe sincane kakhulu ngoba sidlalele u10 minutes. Ya iperformance abafana beyinhle yona bakwazile ukudlala kwashoda ukuthi isikhathi besisincane bathola iset piece bona bakwazi ukukora ngayo kuphela. Ya asiza nama tournament ukuthi sikwazi ukudlala namanye ama team angawona sendaweni sikwazi ukubona abafana basendaweni ukuthi bakweliphi izinga uma bedlala namanye ama team angawona sendaweni.
Ya le tournament izosiza ngoba siyabona khona nabantu be-Erosi abafana bazojabula babone ukuthi mhlambe ngaba namathuba ukuthi bakwazi ukuscoutha ngoba khona abantu abafikile be-Erosi ne-postcard abajwayele ukuyibona ko-Facebook nako-TikTok. Sibonga kakhulu njena le tournament izosiza endaweni ukuthi ibhola lithuthuke, singathanda ukuthi iqhamuke futhi nangeminyaka ozayo ibe khona mhlambe kwandiswe isikhathi kwandiswe ney'nsuku kufike nama-scouts. Ya into enza ukuthi ngiyiqale le tournament endaweni ngoba uJune 16 for iYouth Day yengane ezinganakwa isikhathi esiningi because akekho sakwasenzela mina mangikhula akazi kube ne tournament kanje or into eyenza ingane zibe ndawonye zijabule. Inhloso yami ukuthi zibe ndawonye zibambisane zazi ukuthi ibhola liyinto ehlanganisa yonke beside ibhola but bekufanele kube ne jumping castle because of weather yagcina ingakwazanga ukuthi bayifake because of abakwazi ukuthi bajumpe kuyona cause izoba manzi cause iweather ibingekho kahle namhlanje. I think iYouth Day nje yinto eyenza ukuthi wonke umuntu akhumbule ngalesikhathi sakudala noma ingane zethu zamanje zingakhumbuli lutho but ukuthi sihlanganise zibone uthando esingazinika lona zingangeni kakhulu entweni engafanele zingene kuzona. I think emphakathini ngisibonele sihle ngokuthi ngijabulela ukuthi i-team njenge Golden Arrows nebhola engidlalayo nokuthi ngibe professional so banakho lokuthi hayi babelivela kumina. That's why ubona namanje ingane ziphume zonke bangithemba ukuthi ingane zabo ziba la endaweni e-right because akugona okokuqala nango December zisuke zila but lokho kwamanje bekwengane kakhulukazi. Ngifuna zifunde ukuthi uma unabantu omncane ubonele kubantu abadlalayo because last no under 15 no under 17 but kukhona no under 11 o under 10 under 8 under 9 ingane ezizobuka ukuthi impilo yasebholeni iphathana kanjani because lento siyenzela bona it's a pity ukuthi sidila nebhola lodwa because nami ngazi kakhulu ngebhola okuningi angikwazi ongahlangene nebhola so ngidinga abanye abantu abazokwazi ukuthi mhlambe ba introduce on netball o cricket o rugby so that sizohlangana wonke ama sports. I think mangi abbreviate nje kancane ukusuka kwami la ngo join isithende ngoba ke izinto zethu azingahambanga kahle kwi team ebengidlalela before and ke shooting I think kuleya season ngaba ne season enhle so ama scout Arrows noma abaphathi bakwazi ukuthi bathi angize ngizojoin iclub ngisebenze neGolden Arrows. I think ifootball ngishintshela izinto eziningi because indlela engiyiphethe ngayo nangendlela ekhaya sengenza izinto eziningi because of ifootball nami ukuphila kwami engiphila ngaphansi kwako nokuthi ngihlangane nabanye abantu ngifunde indlela abaphila ngayo so ngishintshela into eziningi kakhulu. Today was about football, but also it was about something much bigger where we see young people look at uXolani, who has made it in football, ebuyele ekhaya, and give other young players hope in football. Now, they can also make it.